Siyabingelela. Sibingelele isizwe sonke sakithi. South Africa yonkana. Kuphi nakuphi la umuntu ekhona khona umhlaba wonke jikelele. Ngisho phesheya kwezilwandle uqobo noma kuphi. Uyabingelela namhlanje uDr Sibikile. Siyabingelela bonke abantu ke abakhona phansi komthunzi wela. Nabantu abasibukelayo ke. Nabantu abazi uDr Sibikile, nabantu abangamazi uDr Sibikile. Wonke umuntu la ekhona khona siyanibingelela sithi sanibona nonke. Uyabingelela ke namhlanje uDr Sibikile. Sithi ke kubantu namhlanje ngoba bazi abantu ukuthi ngaso sonke isikhathi uDr Sibikile wathembisa kubantu ukuthi uyohleze evela kule channel kaDr Sibikile. Kepha abantu abaphathele indaba ezinhle ezokwazi ukusiza impilo zabo. Kule channel asizi ke nendaba ezimbi, asizi nenganekwane. Asizi futhi nendaba esingazazi esixoxelwa zona nesizwe kuthiwa. Kepha siza nendaba ezinto esuke sinesiqinisekiso sazo. Siza nezinto futhi ukuyothi umuntu noma efika ekhaya kwaDr Sibikile afika athole leyo nto leyo ikhona. Njengoba injalo njengoba bekukhulunywa ngayo. Namuhla ke aziziningi kakhulu indaba esiphathela abantu la kule channel. Kunabantu abakhathazekile kakhulu abahluphekile. Abasenkingeni abangazi ukuthi bophuma kanjani kuzo. Namhla ke siphethe ke induku okuthiwa isambulo. Igama lenduku esiphathela abantu isambulo. Le nduku okuthiwa isambulo ke induku esebenza kakhulu kubantu. Kakhulukazi abantu esuke bakhala ngokuthi angabelele ebusuku abakhona ukubona lutho. Futhi izinto zabo zivalekile. Khona umuntu nje othola ukuthi manje useyaguga ukuthi silokho ekhona. Alikho nelilodwa nje iphupha alibonayo mayelele ebusuku elikhulumayo. Elimvezela into ecacile. Ngisho amadlozi akhe umuntu esuke ephila ngawo athakawazi akakhona ngisho ukuxhumana nawo nomelele ebusuku ngamaphupho. Zonke izinto hleze xoxelwa izangoma nezinyanga ukuthi yenza ukuthi kodwa ngaboni imehluko. Sibe sesikhuluma ngomuntu othi dala esebenzisa imithi. Kudala elashwa akasizakala usebenzisa imithi ayimsebenzeli. Akazi ukuthi uyophuma kanjani kuleyo nkinga, akazi ukuthi uyosizwa yini ngoba mangabe kuhluleka umuthi, kuhluleka umthandazo, kuhluleka yonke into. Siyazi ukuthi uphinde usizwe yini emhlabeni. Kunenduku la esinayo la ekhaya kwaDr Sibikile siyisebenzisa kakhulu kubantu abanjalo. Abethi sebekhathela ukuhamba okuthiwa isambulo. Yona nduku leyo ke kakhulu ekhipha abantu esuke baseyinkingeni ezinjalo laba bathi imuthi awusebenzi kuwo. Nabathi bona mabahamba bafuna usizo odokotela besintu abalithola usizo. Isambulo ke somavula kuvaliwe entweni eziningi. Noma ngabe kuthiwa uvaleke ngayiphi indlela. Yona nto ke lekwazi ukuthi icacise izinto zakho zicace. Nanoma ngabe kuthiwa kumele uhambe uyokumelapha wendabuko. Kepha mangabe usuthola le nduku yesambulo. Uyakwazi ukuthi uxoxele wena ulele ebusuku ukuthi njengamanje hamba uyoDr Sibanibani osendaweni ethile afika kunikeza izinto ezithile. Usuyaboniswa ke lapho ukhona ukuboniswa into ezokwenzeka empilweni yakho. Ngabe kuzinto enhle uyakwazi ukubona, uma kuzinto ezimbi uyakhona ukubona. Uma kunomkhuhlane osuzovela osuke uzwe uyakhona ukubona. Ngani na ngalenduku okuthiwa isambulo. Yilezo indaba ke ngiphathela abantu namhlanje ngithi abantu bonke laba sebakhathazekile abangene kwisambulo ukuze kuzokwazi ukuthi kwembuleke izinto zabo. Isambulo lesisona ke esikwazi ukumbula yonke into esuke ivalekile. Sifule into esuke ivalekile empilweni yomuntu. Noma ngabe yini. Abanye abantu ke abawuthola umsebenzi, abanye abantu amabhizinisi nabo avalekile amabhizinisi. Yonke nemizamo yabo nje akukho ukubonakala okucacayo. Isambulo ke okuyisona esikhipha ngabantu ngasenkingeni esuke bekuyona. Ilokho nje
ileyo nduku esiphathela abantu namhlanje, ngoba ngihlezi ngisho kubantu ukuthi abantu bahlezi bengibuza ngaso sonke isikhathi ukuthi mangabe kunjena singaphuma kanjani kule nkinga. Cha ke sikhona ke isixazululo. Yilokho nje akuningi kakhulu bafowethu nodadewethu, aziningi namhlanje indaba ekhona. Abantu abafisa ukuxhumana noDr Spikili, ukhona la kaMhlaba uyalingana la esebenzela khona. Mawudinga inamba kaDr Spikili 071 106 9603, 071 106 9603, la atholakala khona uDr Spikili. Nsuku zonke uyatholakala. Ngaphandle ke mawuthe uyafona wathola ukuthi uDr Spikili ubhizi, noma usahlola noma usalapha umuntu, khona umuntu asamsizayo. Mawusiza umuntu ke awukhona ukuthi ukwazi uku-answer ucingo. Kubiza ukuthi uqala uqede nalowo muntu emva kwalokho usungena ke encingweni. uDr Spikili uhlezi enayo i-airtime efonini yakhe la uyothi mangabe ufonile wangamthola aphinde abuyele kuwe. Yilokho nje okuye kwenzeka. Abantu siyabanxusa ukuthi ke bangakhohlwa ukusubscribe e-channel kaDr Spikili, basubscribe ukuze babe ingxenye yangaphakathi kwi-channel kaDr Spikili. Yilokho nje akuningi kakhulu. Ngicela ngibambe evidweni elandelayo. Bye bye, ngiyabonga.